angazi. Nazo sesizingithathe kalule engathi ngowakubo kanti. Ngithi ayibonazi Zion bo. Nevertheless, I had invited ubaba umfundisi from the 12th Apostolic Church of South Africa, eKthuleni. He's a young man who studied engineering at Mangosuthu University of Technology. I'm mentioning that so that they understand what uNkulunkulu akabuthi mkuba. This man is an engineer, but uNkulunkulu wathi no, ngiyamdinga. On top of that, he then studied and got a diploma of theology. On top of ukuthi ukufundela ubunjiniyela. Kodwa cha naseBhayibhelini kufanele ngifunde. Akakwazi okunye uthi ngikwazelaphi. Vele ihometown yakhe Newcastle. Niyazi ke Newcastle iZion kubokwazi. Yikhaya nje leZion. Engikuthanda ngazo leZion. Hey, ziyamaza uNkulunkulu. Uhamba ke umpangazitha uMahlobo. Uhamba nonkosikazi wakhe uAyanda. Ngizocela ukuthi ngoba ngifuna ukunikeza yena isikhathi. Uyahlabelela ke futhi ngicela ukunitshela. Abese shumayela ke asinike izwi likaNkulunkulu. Odumisa asinike izwi likaNkulunkulu. Thina sohlala phansi silalela uNkulunkulu ekhuluma ngomfundisi wethu. Kodwa ke ngoba unabamphelezelelayo hayi bangeza ngaphambili aba introduce ubaba then ke bese bethatha indawo yabo yaqhubeka empangazitha. Yangazi mina ngathi mangilalele ngelinye ilanga la memorial service ngathi uNkulunkulu yaze yaworship indoda ngathi uyozana nenkonzweni uzosiphathela inkonzo. Ngicela sisukume sonke sime ngenyawo ngidedele ubaba. Ngicela nize nje khona ubaba ezokwazi ukuni introducer. Ozani uyayazi mina ingoma engathi ngiyayithanda kodwa angisho ukucula yona namhlanje. Noma yini ngiyacela nje uba introduce baba then ubone uqhubeka kanjani. Bazalwane. Axosa Bishop ngena ukungena esithunyweni.
izayo nabantu besithunywa. Ngifuna uku-introduce labazalwane bese ke ngiqhubeka ke ukuthi nanoma isithunywa singibamba singibambe sebengasekho la. Ngiyabingelela kakhulu baba Bishopi, baba uDube. Ngiyabingelela kumama Dokotela, ngiyabingelela kakhulu. Bingelela i-leadership yonke yebandla laseThekwini Community Church. Abazalwane bonke egameni leNkosi yami uJesu Kristu. Amen. But I'd just like to quickly introduce abazalwane abangiphelezele namhlanje. Ngihamba nomama uBishop useke washo ke uAyanda waka Ntombela. Inkinga Bishop lapha eZion umuntu mayegcotshwa kuthiwa umfundisi automatically nomama bathi umama mfundisi. Wangitshela ke mina wathi cha umfundisi wedwa wena. Mina lento yokufundisa angene kuyona. So nanoma ke sizama ukuthi sithi umama mfundisi uhlezi ethi ayena uAyanda uMrs Ntombela. But ke ngihamba nomama uAyanda Ntombela umama Mahlobo okuyena nami wangenza umuntu kuthini nami ngibizwe ngobaba uNtombela. Amen bazalwane. Ngicela phakamise nje isandla bambona bazalwane. Sinenhlanhla ke Bishop nginomama udadewabo mama from Newcastle ukhona naye unkosikazi kade yeGoli so ubuyile uyena usivakashele lapha ekhaya. Ngenhlanhla ke ngimtshelile ukuthi siza la kuba uDube. Masifika la ngaphandle Bishop mayekubona uthi kanti ubungasho ngani ukuthi uvisa ubaba uDube lona. Ngihamba nomama uMrs Mazibuko umamncane wami ngicela naye phambi isandla abazalwane bambone. Nginendoda ke Bishop la izolo kade ibhizi ngendlela eyisimanga. Abanye babantu kade beye lapha kuDurban July uyena okade baphekela uchef nje oseqopheni eliphezulu. Kade ecishe namathende awu4 that he was cooking for. Usabile ke Bishop ukungitshela ukuthi wenze malini lapha kuDurban July ngoba uyazi ukuthi ishumi kodwa ke safanele ke sihlale phansi. Ubaba uThemba Mngoma olana eYellowwood parking yawo. Ngihamba ke nomfethu umngani wami Bishop. It's one of my best friends. Ngithe mangifika eThekwini ngahlala nabo umfethu uJosta wakaNkosi umdayisi omkhulu ke mawufuna imoto nje ukubuyela nayo ufika nayo qathatha noma ungaqualify angimazi wenze njani Bishop. Kodwa ngimkhuze ukuthi asifuna abantu afaka abantu kwifraud kodwa ke unendlela impela ubuya ayibeke lapha phambi kwakho uma usuyifuna umfethu uJosta usibongiseni wakaNkosi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much guys. Ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo igama lakhe lisiphephelo
Wena Jehovah ungumabiswa asabele ithi wena Jehovah ungumabiswa asabele ti wena Jehovah ngumabiswa asabele asabele ababe singubo emhlophe kwa behuba mahu yegubuhle bethe behla yibola boyibonana besese hlabe bevuthe moyeni bevuthe noma beyiswa noma beyiswa
Amen bazalwane. Sengiselele isikhathi esincane. Bishop angazi ukuthi ibandla lase EThekwini liyazi ukuthi unasi isithunywa. Amen bazalwane. Nino bishop onani bazalwane. Inkinga isithunywa si associatewe nabantu abadala. Kanti asiyona into yabantu abadala. Wonke umuntu unesithunywa. Isithunywa bishop, the original definition yaso thina eziyoni ingilosi. Amen bazalwane. Lizwe iBhayibheli malikhuluma ngendaba kaJakobe lithi iBhayibheli uma eqamele etsheni umbono awubonayo ngestebhisi sasisuka phansi siya phezulu. Lithi iBhayibheli kwakuneyingelosi ezinyukayo zehla. Zazi njani bazalwane? It's so important, Mam Dube, when people are reading the Bible, ukuthi context ye verse. Ngoba loya kunyuka kwehla ikona okumgogodla kokuthi ingelosi zayingekho ezulwini. Zayinyuka isuka phansi. Zayinyuka zisuka phansi ziya phezulu. Lalingathi iBhayibheli zazehla zishone ezantsi. Kodwa Genesis uthi zayinyuka zisuka phansi ziya phezulu. Kusho ukuthi ingelosi kukhona ingelosi eyila phansi eyihlezi nathi. So uJakobe ingelosi ayeyiphupha zayisuka kuye zinyuka. Awunangizwa kodwa abazalwane. Wonke umuntu unesithunywa sakhe. So ngifuna ukucacisa lento ukuthi uBishop unesithunywa naye. Bishop ngacishe ngaphuma ngahamba ngaleli yalanga sila. Ngoba kuyenzeka ukuthi mawusendaweni la abantu bengakwazi khona bakuthatha isinomisi kanjani. Ngizolifunda ivesi bese ngihlala phansi bazalwane. Futhi ungalimali ulinyazwa abantu abangakwazi ukuthi wena ungubani. Khona abantu abalimalayo bazalwane. Kuliqiniso ukuthi njengoba uBishop thina simhlonipha kangaka simazisa kangaka khona abantu abangamthathi notice. Futhi ungahlula imali uma abantu bengakuthathi notice. Ngifuna ukukulapha mina namhlanje uma abantu bengakwazi bangakulimazi. Kunamantombazane alinyazwa abafana abangabazi ukuthi bamagugu kangakanani emakubo nakubona nje ezabantu besifazane. Futhi ngakulimazi loyo nto uma abantu bekulimaza kanti abakwenze njani abakwazi. Ngiyahlabelela ke ngalela Nkosi yami nami biziwe kuthiwa wozohlala la ngangihleli lesi sihlalo lesi. So uMC thina la iziyoni sinenkinga Bishop. uMC siyamphelezela ngeculo. Indlela nje esafundiswa ngayo nasaqeqesha ngayo. So ngithi ngiyamphelezela bandle. Wathi awuthule kancane awuthule kancane. Ufuna ukuvuswa isithunywa le. Nangizwa abazalwane. Ngalimale. Mangilimala kwakusazokhuluma uBishop uDobe. Ngathi mayeqeda ngisukuma kanye naye. Ngiyongena nami emotweni ngihambe. Waqhamuka wadlula weza la kimi wathi Sunday ngicela uzohlabelela lesi sihlabelelo eECC. Angisazi isithunywa sika Bishop.
ngakhumbula uRomans chapter 8 mawuthi konke kuyenzeka kusebenze bazalwane nanoma kukubi nanoma bekuzokulimaza kodwa kukhona umuntu okwenza kusebenzelana ngoba akuvedane kuzenzakalele kukhona umuntu okwenzayo kusebenzelane kube ngokuhle nabantu ababefaka uJoseph emgodini babengacabanga ukuthi ngelinye ilanga kukhona laba yomfica khona beqoshwa indlala babecabanga ukuthi bona bamfaka emgodini kanti uNkulunkulu uzokwenza kusebenzelana yini into engizoyenza eThekwini namhlanje ukuthi nje bazalwane ngizohlabelela iculo uBishop ayithe ngase ngiphoxeke kwasho ukuthi akekho uMama Ntombela futhi ke kwakungcono Bishop ngoba wayengekho mina kwifamily yami mina ongathuthuli hayi hayi konakele mina ufana nomakhelwane ngaboleka imali engayibuyisi uhamba yoyifuna yena uthi imali yala ekhaya John chapter 15 let me just read this verse guys bazalwane John chapter 15 lofunda nje amavesi awu5 bese ke ihlala phansi the vine and the branches I am the true vine khona ungangifundela John chapter 15 verse 1 to 5 Mina ngingumvini owona ubaba ngumlimi yilelo nalelo gatsha elikimi lingatheli ithelo uyalisusa yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu nina senihlanzekile ngezwi engilikhulumile kini hlalani kimi nami kini njengalokhu igatsha lingethela isithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini kunjalo ke nani kuphela uma nihlala kimi mina ngingumvini nina ningamagatsha ohlala kimi nami kuye lo uthela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho Bishop uJesu uhamba nabafundi bakhe la sesifikile isikhathi sokuthi aye esiphambanweni ubaxoxela indaba yokuthi mina ngingumvini onguwona wona kwangazuthi yayikhona mhlambe eminye imvini ngoba ubusekile umuntu okwazi ukubona into eyiyona yona nasentweni engeyona ukuthi lena kuyona le bazalwana kuyona yonke into esiyibonayo eyiyona yona kunona ikhabadayiswa la ngemva la workshop futhi ungaze ujabule ubona ugqokile ufana nalo othengwe esportsini kodwa iqiniso lithi kukhona into eyiyona yona kukhona into futhi engeyona le ekufanele ngabe iyona uJesu ke mina ngingumvini onguwona wona ubaba ungumlimi uJesu moves uzokhuluma ngendaba yokuthi ekubeni ngumvini kunamagatsha there are two types of branches that are in him ngoba singabonakala abazalwane sibaningi kangaka kodwa umthetho wakhona singamagatsha amabili emvinini lithi iBhayibheli
lela linye igatsha likhona impela emvinini kodwa izithelo leze kade ekhuluma ngazo umama kazikho kuleli gatsha. Iproblem Mamdube ukuthi these branches they get the same nutrients from the vine. But only photosynthesis efanayo. Kodwa inkinga lana lele sinye siyathela lese sinye sitheli. Bazalwane base ECC kunabazalwane abazozizwe lodwa bathola ukudla kodwa kubishop kodwa izithelo zingafani. Bishop ngathi ulindele ukuthi ngabe bayazithela lezi izithelo koloku ukudla bapha bona kodwa uthola ukuthi lento kayifani. I heard you guys were praying. Kukhona abantu okutshaliwe lokho kade kufundiswa kuGCC. Kodwa ngenxa yokuthi kuyenzeka igatsha libe semvinini kodwa lingayithi wabazalwane siyakwazi ukuba kuJesu kanti kasiyitheli ithele. Khona abantu abacabanga ukuthi kuba sesontweni sekuphelele. Lithi iBhayibheli kunegatsha elingasitheli isithelo. I want us to check ourselves namhlanje. Ukuthi are you a member yase ECC which bears the fruits atshalwa ubaba uDube lana ngaphezulu? Or wena wileli gatsha elingazitheli ithele. Lithi iBhayibheli uma leli gatsha lingasitheli isithelo umlimi uyalisusa. Do you know Bishop why lisuswa leli gatsha? Ngoba it hinders lawo kufanele ngabe yathela ukuthi nawo angatheli ngendlela. Khona abantu abakhonza eECC bagxeka yona iECC. Sesingaze sikhokhe kabili. Aw. Kwakuyinduku yani yona le. Ayiphathayo. Awubazalwane kunamagatsha asemvinini wona. Kodwa wazithela ithele. Phela manganelisekile hamba maningi. Lithi iBhayibheli leli gatsha elingasithela isithelo umlimi wayelisusa emvinini. Ngoba it might hinder. Oh kodwa ngizohlabelela mina Bishop Niyazi ukuthi bazalwane khona abantu abafika bemsulwa la bezokhonza balinyazwa abantu abaphakathi. Ithi iBhayibheli umlimi leli uyalisusa. Ngoba it's pointless ukuthi lithole imisoco efanayo bese kuba khona elithelayo. Angazi Bishop noma ngizokuqedela ibandla yini. And then lithi iBhayibheli kukhona ke liyathela leli kodwa uNkulunkulu uyalihlunga. The farmer prunes it so that nanoma lithela kodwa manje likwazi ukuthela kakhulu. Bazalwane kunezinto ezingazili ukuzosilimaza. Bonga uBishop mayisa kuthethisa, bonga mayisa kuthethisa.
khona isikhathi la uhamba uvela usalisa umbuka ngo-S Bishop. Uthi akukhule nokhula. Kodwa leli gatsha olibona ukuthi liyathela leli. Lidinga ukuhlungwa. Enye yezinto zokuhlungwa abazalwane, ukuhlungwa kukho mnandi. It might be a painful experience. Kodwa ekugcineni yini into efunekayo ukuthi thela wena uthele kakhulu. Waya ngabafonela umambala. Wabhizi nami nje. Unamshaqa. Abazalwane, kunabazalwane abalovayo ungabi nankinga Bishop. Kodwa kukhona othi laba I'm pruning them. Ngoba ngiyazi ukuthi uma ngeke ngabapruna laba kukhona into engaqhamuka engcono. Kunabazalwane nalana ekholweni we are being pruned bazalwane. Manganixoxela nje Bishop mina ngiphume komunye umsebenzi sengiphuma ngesibhamu. Siyadayisa ke sidayisa indaba zeimali ukuthi umuntu mezofuna imali. Manje mayisesefikile umuntu owuthola 100,000 bese yachargewa kuthiwa uzokhokha u30%. Wakwaya kulezo indawo ukuthi uzokhokha u30% ngemali ethathwe uwe. Uyinika omunye umuntu wena ngokuthi ngicela ukunitshela abazalwane ngiyanithayimisa ngithi ama tricks esiwenzayo sikwenza ngathi awuqualify kanti vele usuqualifyile. Bese bakutshela angithi computer phela wena uyiboni usukungale iyaqhamuka ukuthi hayi lo uyaqualify. Bese ithi hayi kunenkinga ekhona. Kodwa sizoyilungisa uma sesiyilungisile uzobe usukhokha u30%. Athi mina uma senguthathile u30% womuntu ngizoma kanjani phambi kabazalwane? Kunezinto bazalwane uNkulunkulu mayekupruna ongasafanele wena uzenze. Ngathi ke njoba nenze wrong nangenza ibranch manager. Akho 30% womuntu wathathwa. Mawuthathwa ngikhipha ngomnyango. Wafika kwiparking Bishop. Wathi lalela wabona uzokwenza ubufundisi la. Siyasebenza la. Kwalahleka umsebenzi. Ngangiceda nokuyithengela imotonyana bandla inanane yalapha ekhaya. Kwanayo ya ngoba phela ngase ngokho installment eyodwa ngithi mama. Manje ngoba sengilahlekelwe umsebenzi Bishop engangihola imali enhle kabi. Ngakhishwa mangiphuma ngahlala ngingenalutho. Sake sisibukane nomama ngithi angazi ukuthi sizokwenza kanjani. Kodwa ngakhumbula ukuthi uma igatsha uNkulunkulu sometimes uyalipruna so that lizokwazi ukuthela kakhulu. Kunamathambo Bishop amanye esibhekane nawo azosipruna empilweni zethu. Sengiqedile. Uthi kuJesu hlalani kimi nani kimi. Ngoba ngaphandle kwami ningenze lutho. Inkinga yokuhlala kaJesu ehlala kithi dokotela angimazi ukuthi uhlala kanjani umuntu ohambayo. Ngoba phela uyahamba uthe John chapter 14 inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani yimina nikholwe nangiba ngiyahamba kodwa la chapter 15 uthi hlalani kimi nami ngihlale kini. It goes back to what he said to his disciples. Ukuthi hlalana eJerusalem nize namkeliswe umoya oyingcwele. Ngoba uma nike naqala nafuna ukusukuma eJerusalem kanti umoya awukakafiki kini ngeke nize nikwazi ukwenza lutho. Kuyahlalwa kuJesu kuhlale ngomoya oyingcwele. Jesu uthi hlalani kimi nami ngihlale kini. Ngoba without me ayikho into engizoyenza. Bebezolana yazi kufanele uBishop ahlale kini nanoma seningasekho ezindongeni zase-ECC. Kunabantu uBishop abazokusaba uma benawe. Kanti uma umunye ehleli komunye nanoma ekuliphi khona
Uyazikhumbula izifundiso zika Bishop. Nathi uNkulunkulu bazalwane uyafisa ukuhlala kithi ngomoya oyingcwele. Kuyasiza ukuhlala kuNkulunkulu. Kwake kwahlala amadoda nanoma esesukile eJerusalem. Ithi iBhayibheli bathunjwa bafana bayohlalisa eBhabhiloni. Kwasho ukuthi ke bayibambile lento yokuthi kuyahlalwa kuNkulunkulu nanoma ungekho endaweni la kufanele uhleli khona. Uma uNkulunkulu uhleli kuye lithi iBhayibheli uthi uNebukadnezar ngoba asiyilungise le bishop. Akuyona indoda yesine ebonakala emlilweni. Angiphindi akuyona indoda yesingaka bazalwane. Indoda yokuqala ebonakala emlilweni. Ngoba babengeke abafana bangene engangenile yena. Ukuhlala kuye kwenza ukuthi asihlalele nasemlilweni yethu thina. Kunemlilo thina kufanele ngabe kade yaqeda ngathi. Kunezinto kufanele ngabe kade kwaqeda ngawe. Kunokugula kufanele wona ngabe kwakuthatha. Kodwa ngenxa yokuthi uhleli kuye naye uhleli kuwe. Uyena ufika wakuhlalela kuqala emlilweni. Bamfica sehleli. Isambulo somhedeni sithi asibona indoda yesine. Thina sibona indoda yokuqala efika yahlala kuqala emlilweni yethu. Bazalana ukuhlala kuye kwenza ukuthi akwazi ukusihlalela emlilweni yethu. Kwenza ukuthi akwazi ukusihlalela emathambweni ethu. Kwenza ukuthi bazalwane nanoma yini esibhekana nayo kodwa yena akwazi ukusihlalela kuyo. Wakwahlala mos esefakwe lilanjisiwe ibhubesi. Lithi iBhayibheli wayewubambile kodwa Jesu wayewubambile umlomo. Ebazalwane kunezinto thina fanele abazikade zasilimaza. Sibanjelwe imilomo yeingonyama. Abanye Bishop futhi kubhlungu thina ngoba siziyona. Isayona kulula ukusimatanisa nokuthakatha. Futhi awona abantu babethu uyathakatha. Ibona baqale bakuthakatha kuqala. Bese bacabanga ukuthi kukhona amandla onawo wena. Nami ngala ngihlala ngakhona eNazareth, hayi senginukiwe Bishop. Uyathakatha lo. Ukuhlala kuye. Sibanjelwe imilomo. Ezinye zezinto kufanele ngabe kade sasibulala. Abanye abanalesi sifo naso balele ICU. Kodwa ngenxa ukuthi sihlezi kuye. Angihlabelela iculo Bishop bese ngiyehla. Yenzi dando yakho Nkosi ngizinikela kuwe manje. Nkosi yami Nkosi yami yenza yenzinto yakho izinikela Nkosi yami Nkosi yenzintanto yakho Nkosi ngizinikela kuwe manje Nkosi ngizinikela Let's stand up and worship God. Nkosi yami Nkosi yami ngizinikela Nkosi yami
kimi ke hlala kimi nami ke ngihlale wethandazwa Ngihlale kuwe, ngihlale umthandazo wami, Siphakamisa izandla zethu ekseni. Nkulunkulu kuyahlaleka kuwe, lisho njalo izwi lakho. Uthe ekseni mahleli kuwe, wena uzohlala kithi. Kuyisinqumo ekseni namhlanje siyazikhethela ukuthi noma zikhona izimo ebezingenza singahlali, we are resolute this morning, sikhetha ukuhlala. We are going to pray. Khona uthi la endlini mfundisi uDube, mina ngiyeza enkonzweni kodwa ngiyafisa ukuthatha isinqumo sokuzinikela kuJesu njengenkosi nomsindisi, ngihlale kuye. I don't want to be a religious person. I want to be a child of God. Cela uphakamise izandla zakho la ukhona. God bless you. God bless you. God bless you. I want us to pray. Sonke sithi Nkosi uJesu, ngiyabonga namhlanje ungamukela njengomntwana wakho embusweni wakho. Ngiza kuwe njengesahluleki, wena uhluleki. Ngiyabemukela empilweni yami njengenkosi nomsindisi. Amen. Shaya izandla, shaya uJesu.
Can you sit down a minute so that ngikhuluma inhliziyo yami, you know, in 3 minutes time I will release you. Turn in amen. Baba mahlobo ube senhlizweni yami. Nama ngazi kanjani. Kodwa ke ube senhlizweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Thina sileli ibandla elingajwayele nokumema abantu. Mina ngihlala ngishumayelela nje. Ngikhulumele nje. Kodwa kwaba senhlizweni yami ukuthi kukhona isithunywa sami. Sahlangana nesithunywa sakho. Ngiyanxusa nje ukuthi bazalwane cha nakuwena bangazitha kube ikhaya mawuzwa nje ukuthi hayi namhlanje ukuthi kunento uNkulunkulu ayibekile ungitshela mfundisi ngizozokubona namhlanje alibonge igama lenkosi ngoba phela sabantu bamoya akuyena umuntu omvumela kule ndawo. But I want to assure you ukuthi lokho uNkulunkulu abekubeka enhlizweni yakho kuyiko. Nathi siyabonga. Sithi uNkulunkulu akubusise ayanda. Ngokumtshela emehlweni lalela wena umfundisi. Wena uyamthandazela. Konke ayikho amandla avela kuwe. Bazalwane angifuni ukuthi umfundisi singamshayela izandla kodwa ngiyafisa ukuthi sisukume sime ngenyawo. Ngoba sinalo ilungelo lokumbeka izandla selulele izandla kuye. Let's stretch our hands towards him. Selulele izandla. Let us stretch our hands. Inceke yakho le Nkosi Yes, my God. ubizwe nguwe. Ngobizo lwakho olwehlukile. Yes, my God. Yenze njalo ukumqhuba njalo akhuluma izwi lakho olibeka enhlizweni yakhe ngaphandle kokwesaba nokunengeka. Yes, my God. Sikhuluma isibusiso phezu kwakhe Thank you. naphezu komndeni wakhe Thank you, Jesus. egameni lenkosi uJesu Kristu. Thank you. Amen. Nimthandile bafazalwane. Amen. Hallelujah. Neqinisile nimthandile. Amen. Amen. Thank you baba. uNkulunkulu akanibusise bazalwane. Hamba nema kini. Anizala ukuzolala le nkonzweni. Niphekela amadoda enu laba abashadile. Ningawaphekeli amadoda anganishadile. Akade bekipitile hambo baxosha. Amen. Thank you.